Sasingicebengisa nalo la naphetha bese ngikhohlana ukubingelela bethu hamba bethi nginecebengisa nalo la naphetha ngoba mina bethu ngifuna zama business njengoba deposit business mali yethu ngizaka yazi ngifuna siliphushe la mina nozanga lethe sizabe siphushela ukudayisa uma ungabona ngala kodwa bethu kunecebengizena yabo ngoba ngihlele nje ade ngicabanga bethu mina bethu ngifuna siliphusha kancane ngoba bethu yabo like ingane nawe yakuvele ingane zakuthanda nje namagame bethu ngoba vele na ngagcina namagame lapha ngaza wami kodwa ngakho ngonakanga ngifuna bethu ukuthi sidlalise lezi ntwana amagame imali bethu nawe yazi vele ingane ziyathanda mase ngashiya abantu abadala nabo bethu ngisho ontanga bethu bayayithanda bethu le bethu ngifuna siphushe le nto bethu ngiyaphi bethu ngasingenisele imali bethu yabo umsili futhi ukuthi uthulana bethu kwele chase bethu yabo neluthi plus nabafana bethu yabo bayayithanda leyo nto bethu yabo asivele sambe semanje bese sabe invertise bethu yabo bese bese igame izohamba 2 rand umuntu eyedwa ngiyakuzwa bethu sibele sambe khona manje so invertise awekazi mfethu shosho mama asikade ngagcina mata nami mfethu kade agcina kodwa mfethu ibonile igame ezoni Pirates ya ngibonile yilakho la police mfethu hayi ngivusisile fana yo plus fani shayile fani hayi kodwa iBarcelona isiphoxile izona shawa ngo3 million ya athethi izowina ke mina lapha umuntu esekumele mbuyele kwinqama athi yasho nje inqamanje ya maye sithi kuyofaka nathi kancane sesiqoqana nje sithi siyofaka yeah bafethu kahle na bafethu Madala awe bafethu sure mfethu yeah bafethu nebhizinisi asendusayo nje bafethu sidlalisa abantu yabo amagame hamba thona ngaphiza futhi khona amagame awuthu khona inde iludi nechess ngoamanye besazo ngamlodi yabo kanje njengo PSL lo akade ngikhuluma ngebhola nethi nano George inqayi kancane bafethu yabo kodwa mfethu namagame kanje adlalwa izingane kakhulu thina sidinga amagame ebhola yabo mamba pizza owahle pizza owahle pizza azibona amagame esinawo futhi afuna ukuphusha imali futhi onoma PSL futhi nalabo PSP futhi sobisiwafanga futhi owahle senicela bafuna support bafethu athi uthi mfethu mamba sibaxhasa abafana siphila nabo suka kude nabo sibaxhase futhi ngithini impela kodwa mfethu wakhuluma ngaso uzokhokha phela vele ngiyangkhokhe phela basaqala bedlalise mahala phela siqoma sesikhokha hayo bafethu right leyo ayikho into soyenza nathi angikwahle bafethu sayitenga le mali angithi nintenti ngoma PSL lapho ibambe lapho kodwa nje mfethu sisaqala kumele sidlale mahhala size uthi mnandi imali yedatha lona phela ngeke phezwana ukuthi ucathona phezulu sambe sigeza amahora yabantu asiqekisi na phezulu idatha siyantsenga mina ngikhumbula bathi angijimisa mina manje nawe ndabo uzovosela kudala owahle futhi le ujimisa futhi olunye usuku futhi owahle manje futhi nawe uzovosela kudala futhi owahle siyonto yakudala leyo baba futhi leyo nto futhi laphe yahambeni imathi udlula futhi ngikwahleni bafethu abafisa ngicela support bafethu angijimisa mahala mina bafethu so now phela uyicelana manje akulona iphutha lethu le hayi bafethu khulekani yami isiboleka bafethu nisikalele isikhathi sizonika imali bafethu minani bafethu niyadlali ngathi bafethu namhlanje mina bafethu angenithembe mina ngifuna ukunifihlela minani ngithembe ngifuna ukunifihlela aqala ke futhi la ha wena mfethu
bafethu wena. Mfethu ngibona ngathi isikhathi sesihambile mase kufanele ngithi ikanze ukubona mama. Yeah, sure, mfethu khululeka. Mina ngaqhubeka bafethu batshela ngingala Sure. Yeah, mfethu. Osibonile mfethu. Sesishaya imali. Imali mfethu. Manje Ayihambile bafethu. Phela ngeke ushilo kanjalo. Sesishaya imali. La bafethu ngoniya bafethu imali. Bafethu sifele funa imali mfethu awakho. Imali ngathi bafethu sikhuluma ngani? Phela bafethu manje ngizonika bafethu. Ngizonika bafethu imali ngilekana. Bafethu. Ngishayelana manje, ngishayelana manje mfethu. Ngipizana. Ana mfethu wena mfethu. Sishaya imali. Sishaya imali. Ngishayelana manje, ngishayelana. Sishaya imali. Mfethu vela ngiyanye mfethu yazi mina ngiserious ngale nto mfethu awakho. Ngizonika imali nayo manje bafethu ngixolisa imali. Indawo manje mfethu, indawo mfethu. Hayi. Funa imali la. Ngizobona manje kusithusa. Ngizoholela khona. Manje mfethu uzosinika nini yithi imali? Nika mfethu sasa imali. Buka la, wemamba mfethu. Mamba phakama. Mfethu angicika lo. Yena mfethu bade. Mfethu. Hawu. Mfethu, awubolanda imali. Awusungumthola Usithola kaphi lapha enalokho? Uhamba kancane emodela. Hawu, kathi sestage lapho modela khona. Hawu, Baba phuthuma usuma nje ungumbuthuma. Mfethu yazangicika ngempela lo mfethu. Yazangicika lo mfethu. Plastics mfethu. Angikushiye mfethu nasenhlanhleni ngishiye ngakhiyanga mfethu. Mfethu mangasha phela ngaze bedebheke mfethu. Sharp. Mfethu yobonana mfethu. Yabona mfethu ngizozole indaba ezokulanda ama-reports mfethu le nto yangistress apha. Mhlawumbe nje nomuntu Mfethu. awuzeki manje mamba. Manje engizekile bafethu. Engizekile. Usho obani-ke ma Uyasithi bafethu banothikhelela. matape nawo mfethu mamba mfethu ushaya abantu abancane kanje labanje amandla amancane. Mfethu into engiyenzile mfethu. Avele bangishaya. Abantu abancane mfethu. Ngitshela ngenyuka. Bawu2 bafethu ufuna ningisize bafethu ngiyopheka kubona. Relax amandla amancane mfethu lawa mfethu. Hayi sesihambeni ba. Bake mfethu. Mfethu yena longishayile yafethu. Yena lofana befeze elabafana. Mfethu imali. Iphinda limjobo lokuphinda ayahlela nale foni yakhe le nale foni yakhe. Mana stapana la. Zaka kokanga nje ngephe sedla esweso dlala igame hard. Uyibona phale bona ungashaya ubafa. Hayi, Ngibheju lo. Baba lesandla. Baba lesandla ukuthi stapana lo. Stapana ngani. Phinde futhi uthatha kwalifoni yakho landa la ngefoni yakho lokuthi ushabafana wena ayikho mfethu ikinga. Ayikho lapha samba nje abantu